Ziningi izinto ezifundiswa abantu, abanye abanamandla, abanye abanemali, abanye abafundile. Ngithe kunina bazalwane last week, into ukuthi ikhulunywe umuntu ofundile akusho ukuthi correct. Into ukuthi ikhulunywe umuntu onemali akusho ukuthi correct. Into ukuthi ikhulunywe umuntu odumile akusho ukuthi correct. Khona abantu abadumile kodwa ababhudayo uma babeke epulpit. Khona abantu abafundile kodwa othi uma kufanele babeke indaba kahle bahluleke kuyibeka kahle. So kubuyana nokuthi isifundiso sitholephi. Uma usithole ezweni bafowethu bumini izwi lanele. I don't want to add, I don't want to diminish anything in the word of God, because I do believe our standard, we as Christians, I will say, born again Christians, so our standard is the word of God, nothing less and nothing more. Asikwazi ukwenza ngenye indlela futhi asikwazi ukukhuluma ngenye indlela. Esikhulumayo kulotshiwe, esikufundisayo kulotshiwe. Lithi iBhayibheli sesinalo incwadi kaPetro, lithi iBhayibheli sesinalo izwi lesiprofethi eliqinisekisile kakhulu, enenza kahle ukuliqaphela ngokuba likhanyisa njengesibane esikhanyisa endaweni emnyama kuze kusikhwezi liphumele enhlizweni zenu. Uyayizwa ke? Sesinalo izwi lesiprofethi, incwadi kaPetro lengikhuluma ngalo. Sesinalo izwi lesiprofethi, ngama asilidingi elinye. Sinalo izwi lesiprofethi, the Bible izwi lesiprofethi sesinaso nasi eliqinisekisile kakhulu, enenza kahle ukuliqaphela. Uyalizwa iBhayibheli, nenza kahle ukwenza ukuliqaphela ngokuba likhanyisa njengesibane esikhanyisa endaweni emnyama kuze kusikhwezi liphumele enhlizweni zenu. Uyabona leli verse molithatha kahle lizokutshela ukuthi izwi lesiprofethi already sinalo, asilidingi elinye. Nenza kahle ukuliqaphela, likhanyisa njengesibane endaweni emnyama kuze kusikhwezi liphumele enhlizweni zenu. Lithi ivesi elilandelayo, ngokuba sikho isiprofethi osombhalo esake saxatsiswa umuntu ngokwakhe, ngokuba baloba beqhutshwa umoya kaNkulunkulu. So ke ilapho nje asinalo elinye. So ke siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Sikhuluma nge-rapture namhlanje. Ziningi izinto ezikhulumekile kwi-rapture, ziningi izinto inkoleloze. Kunenkolelo yokuthi number 1, uma kufika isikhathi se-rapture siyofika abantu abaningi bengasakholwa, ziningi kakhulu into ekhulunywa abantu. I-rapture ngeke ibonakale, iyoba secretly, there's a secret rapture, and also kube ne-rapture ezoba visible. Ziningi kakhulu into ezikhulumekile, kuyonyamalala abantu, uyobonakala umuntu kade conduct umncwabo, bonakala sekuvula ibhokisi akasekho umuntu belungisa indaba nenkosi. Abanye bobe driver belokhuza bema-pilot phezulu emkhathini kanti belungisa indaba, anyamalale kusala abanye. Ziningi kakhulu into ezikhulunyiwe, kodwa phezu kwezinto ezikhulunywa abantu izwi lenkosi lithini lona, ngoba kufanele siye ngalo kakhulu. Okukhulunywa abantu bangakukhuluma kodwa izwi lona lithini phezu kwezinto ezikhulunywe abantu. Sibonge kakhulu ke, asike singeneke kule ndaba ye-rapture namhlanje. Ngicela sicacise lamavesi awu-2 namhlanje ngokusizwa inkosi. Number 1, ngicela uyibambe lento ukuthi igama elithi rapture alikho eBhayibhelini. Alikho iBhayibheli elineligama elithi rapture. Njengamanje nje kuma translations onke alikho igama elithi rapture. Kodwa siyalithola igama elithi rapture ukuthi lisuselwa egameni elithize lithi rapera noma rapera, elisho to be taken into another force. Kusho ukuthi noma igama elithi rapture lingekho eBhayibhelini kodwa lisho ukuhlwithwa, uhlwithwele kwenye force. So igama elithi rapture lisho to be taken into another force. So igama elithi rapture ke lisho lokho ke. All right. So kodwa igama elikhona eBhayibhelini lithi caught up, ukuhlwithwa. All right. Asibe sesingena kulona. Kunamavesi awu-2 engifuna ukuwacacisa namhlanje kule ndaba ye-rapture. Number 1, ngicela sibheke Matthew chapter 24 verse number 38 ekhaya, ngicela siubheke Matthew chapter 24 verse number 38. Ake sibheke bese siyaqhubeka egameni lika. Sikhuluma nge-rapture namhlanje, sikhuluma ngokuhlwithwa kwebandla, ukuhlwithwa kwebandla. Sibheke ukuthi uNkulunkulu uthini ngako ukuhlwithwa kwebandla, indaba ye-rapture. Okay,
ake sicacise lamavesi adide kakhulu abantu badideke kakhulu ngalamavesi bakhuluma nezinto ezirong ba-interpreta ngendlela erong kodwa izwi lona nikhumbule lithi iBhayibheli okholwa yimi njengokusho kombhalo okholwa yimi njengokusho khona into engashiwo baba uNgcobo kodwa khona eshiwo umbhalo sifuna okushiwo umbhalo nokushiwo abantu phinde iBhayibheli lithi le ncwadi iphefumulelwe uNkulunkulu ikulungela ukufundisa nokuyala nokusola ukuze umuntu kaNkulunkulu aphelelise emsebenzini emihle so masithole lona izwi sithole okuyikona kona masilahle lona silahle okuyikona kona asifundenike indaba ye-rapture namhlanje sikhuluma ngayo ake sibheke ukufika kwendodana yomuntu lisho njalo isihloko sami Matthew chapter 24 verse number 38 sicela ukuqala lapha kodwa ku-36 kepha mayelana nalolo suku nalelo hora akekho owazi utho ngalo ngisho izingelosi zasezulwini nendodana uqobo ngubaba kuphela lolo suku nalelo hora akekho owazi lutho ngalo kodwa noma engekho owazi lutho ngalo kodwa sifanele sivezele ukuthi liyoba njani asibukeke futhi ukuthi ungasho yini ukuthi akekho owazi uphinde futhi usitshele kodwa uthi liyobe linjani asibambe leyo ndawo uthi lana uJesu akekho owazi lutho nandodana ayazi abesethi ubaba kuphela kodwa phinde futhi asifanekisele ukuthi lizobe lunjani kusho ukuthi uyalazi okay angichaze lento indodana kaNkulunkulu uJesu esenyameni akalazi ihora ubaba kuphela kodwa khumbula ukuthi uIsaiah 45 uthe yizwa Israyeli uNkulunkulu wakho munye so uma sikhuluma ngoJesu enyameni indodana kaNkulunkulu sikhuluma ngomuntu ongalazi ihora kodwa masikhuluma ngoKristu uyalazi that is why esho la ngoba awukwazi ukufika ukuthi into awuyazi bese uyabuya futhi ukuthi izoba nje kusho ukuthi uyayazi kusho ukuthi ngamamazwi uNkulunkulu ngaphakathi kuJesu uyalazi ihora kodwa inyama ayilazi ihora uchaza leyo nto uJesu angiphinde ngimfundele indawo zenizwe 36 kepha mayelana nalolo suku nalelo hora akakho owazi lutho ngalo ngisho ingelosi ezulwini nandodana yabona indodana yazi kodwa uKristu uyazi yabo uthi ke ngubaba kuphela okay ngokuba njengasemhleni kaNoah kuyakuba njalo ukufika kwendodana yomuntu ngokuba njengasemhleni kaNoah the days of the flood uthi so shall it be yabona kuyoba njalo ukufika kwendodana yomuntu alright bese lithi ke njengasezinsukwini lezo ezandulela uzamcolo babedla bephuza beganwa bendiswa kwaze kwafika usuku uNoah angena ngale emkhunjini alright njengasezinsukwini ezandulela uzamcolo babedla bephuza kwaze kwafika izinsuku kwaze kwafika isikhathi uNoah angena ngale emkhumbini kusho ukuthi lento ithini na izinsuku uJesu mayebuye ezolanda ibandla kulento esithi rapture noma ukuhlwithwa kwebandla izinsuku zizobe zinormal like any other day shuthi ke sesiqalile sathola ukuthi amanga ukuthi mase kuzobuya uJesu izinsuku ngeze ibe normal that is wrong it's unbiblical izinsuku zizobe zifana bayobe bedla abantu bephuza abanye begcwele amathaveni nabafundisi abadakwa abo bedakwa bafundisa abafeba abalala nezingane emasontweni bawo befeba belala nezingane emasontweni bafundisa abaphinga abashiya abafazi ebusuku bathi bawomisa amatende kanti bayolala nabafazi bawobenza njalo abathenga imizimba kubaqwayisi bawobenza njalo izinsuku ziyobe yifana ayikho into ebihlukile uMonday iyobe uMonday mhla ebuya uJesu uSunday iyobe uSunday Tuesday iyobe uTuesday uthi lana njengasezinsukwini lezo ezandulela uzamcolo babedla bephuza ukuthi izinsuku zizofana yabo zizofana izinsuku uzobe kusayilento kade kuvele kuyiyona kuzoqhubeka kube iyona so akukazi ukushintsha uJesu mebuye elanda ibandla kuzobe kusayilento ekwakade kuyiyona alright njengasezinsukwini lezi ezandulela uzamcolo babedla bephuza beganwa bendiswa uyabona bazobe beqhubeka bendiswa abantu benjani kuzobe kuqhubeka nje impilo inormal okay uthi uNoah angena ngalo emkhunjini yabona abazanga kwaze kwafika uzamcolo wabakhukhula bonke alright abazanga ngicela uyibamba abazanga sikhumbule ukuthi context yale verse ikhuluma ngokungazi
abazanga akekho ozokwazi. So kusazothula abantu abasitshela ukuthi nangu seyabuya, kusazothula abantu abathi ngimbonile useyabuya ngempela. Sizothula wonke lawo ma message ngoba akekho laziyo usuku nehora. Nongco bade beboniswa irapture bazoboniswa kuze kube ngathi kuyaphela ngoba kuzothula. Sazolala ubuthongo sonke njengeintombi ezisho umthuleke singazi kufika ihora lokungazi. Nasebandleni lifikile manje ihora longazi nabafundisi ababethi hayi nami abazali ngangibatshetha abathwala emakhanda kodwa ngakhula ngathi abangabusathwala ungathi ukukhula kanti ukungazi ngoba ixesha lokungazi lizofika ihora lokungazi before uJesu ahlwitha ibandla kuzoqala kube khona ukungazi. Yabo abafundisi ade beqinisa bekhuluma igama kaJesu yabaqala bathi hayi angazi hayi angiyazi kahle lena ngoba kuzofika ihora lokungazi neingcwepheshe nama theologians azofike lokungazi ngoba uJesu akazokufika kwazi abantu uzofika abantu bengazi. Asiyibambe leyo ndawo. So kwenzekani einsukwini zikaZamcolo noma einsukwini zikaNoah noZamcolo ake sikhulume lapho ke. Uyabona uJesu ufanisa usuku le-rapture nosuku lukaZamcolo noma nosuku lukaNogumbe basho njalo kwelikaXhosa. Alright, kuzokwenzekani na? Kwenzekani einsukwini zikaZamcolo? Ngicela ungilalele mawubambe lento uzoyimasterisha uzolazi le verse ngeliphinde likudide. Kwenzekani einsukwini kaZamcolo? Kuzokwenzekani einsukwini zikaJesu zokubuya kwakhe. I-event kaZamcolo sayathinta umhlaba wonke ne-rapture izothinta umhlaba wonke. Qala ke siyafanisa manje usuku lukabani kaZamcolo nosuku lobuya kukaJesu i-rapture. Babedla bephuza beganwa bendisa kwazi kwafika usuku lowangena ngale emkhumbini nakwezika Jesu uzobe insuku zinormal. Alright, ayikho into ezobe unusual izoqhubeka nje. Alright, kwenzekani ke uNoah kwafika uZamcolo wafika wathatha abantu. So ihlukana phi indaba ye-rapture nendaba kaZamcolo? Ihlukana la ngicela uyibambe kahle lento ngeke uphinde usale. Ihlukana ekutheni ngosuku likaZamcolo abangena emkhumbini basinde kufeni, abakhukhulwa amanzi bafa. Ngicela kodwa kwi-rapture abazothathwa abasindayo abazosala abasala ngoba befana nabafile. Ihlukana lapho nje. Ake ngiyifanise kanjena ke manje. Uma ngathiwa sihleli lendlini sibaningi qede kungena amanzi lendlini. Othathwayo amanzi othathwa ngohambayo ofile osalayo osala ngoba esindile. Ihlukana lapho nje. Einsukwini zikaZamcolo owathathwa amanzi owafa kodwa owasala ngoba engene emkhumbini. Kwi-rapture othathwayo osindayo osalayo ofayo. Ihlukana lapho. Angathi mandiyezwe ndokuthathwa naloku kusala. Kwinsuku zikaZamcolo owathathwa amanzi owafa owasala ngoba esemkhumbini. Kodwa kwi-rapture othathwayo osindayo osalayo ofayo. Niyayisa ihlukana lapha ekutheni einsukwini zikaZamcolo owathathwa owafa kanti kwi-rapture ozothathwa ozosinda. Angazi nomzwa kahle angiyiphinde. Kwi-rapture othathwayo ohamba nenkosi osalayo osala ngoba esele kwi-rapture. Kodwa kuZamcolo othathwayo owathathwa amanzi osalayo wasala ngoba esemkhumbini. Ihlukana lapha indaba kaZamcolo neye-rapture. Ngicabanga ukuthi kuzwakala kahle. Asidluleke siyezwini ke ngoba uJesu mayethi omunye umfanekiso efanisa ethi abanye besetsheni lokusila besila omnye athathwe omnye asale. Othathwayo kwi-rapture onjani? Othathwayo kwi-rapture osindayo kodwa osala kwi-rapture ofayo noma osele kwi-rapture kaNkulunkulu. Kodwa kuZamcolo owathathwa amanzi owasinda ngoba esemkhumbini. Ihlukana lapho. Ukuthathwa kwakuZamcolo akufani nokuthathwa kwakwi-rapture. KwaZamcolo ukuthathwa okufa okokusala okwasala ngoba esemkhunjini. Kodwa ngala kwi-rapture othathwayo osindayo osalayo ofayo. So ihlukana lapha indaba ye-rapture nenda. So ukuze sishumayele kahle lento. Then asibese siya kwabaseThessalonika chapter 5. Amavesi ebengifuna ukuwacacisa before singene sizongena kwi-rapture I think Saturday. Nikhumbule live wethu ba Monday ube Wednesday 8 o'clock njalo.
bese kuba Saturday futhi 8 o'clock. Ake siye kwabaseThessalonika, 1 Thessalonians chapter 5 uverse number 1 Thessalonians, yes. Ake sifundeke lapha ya. Yes, ake sifundeke. Lithi ke izwi likaNkulunkulu la 1 Thessalonians chapter 4 verse number 13 lithi ukuvuka kwabafile, kepha sithande bazalwane ukuba ningabi nakwazi ngabalalayo ukuze ningadabuki njengabangenalo ithemba, ngokuba uma sinethemba njengoba ngenalo ithemba, ngokuba uma sikholwa ukuthi uJesu Kristu wafa wavuka, kanjalo uNkulunkulu uyakubaletha abaleleyo kanye noJesu naye. Okay, ngokuba lokhu sikusho ngezwi likaNkulunkulu ukuthi thina sisaphila kuze kufike usuku lokuhlithwa asiyukubandulela ngempela abalele, ngokuba inkosi uqobi yakwehle ezulwini ngephimbo lengolwesenkulu nangecilongo elikhulu kaNkulunkulu, abafileyo kuKristu bayakuvuka kuqala. Kepha thina sisaphila sisele siyakuhlithwa kanye nabo emafini siyohlangabeza inkosi, kanjalo siyakuba nenkosi njalo. Okay, ngoNkulunkulu kakhulu ngale ndaba. Ngicabanga ukuthi kuyacaca ke manje bazalwane bami. So into ke ithi ke lithi ke iBhayibheli lana ke bazalwane ngezikhathi zonke, 1 Thessalonians chapter 5, 1 Thessalonians chapter 5 verse number 1. Bazalwane mayelana nezikhathi nangemizuzu aniswele ukulotshelwa, ngokuba nina uqobo niyazi ukuthi usuku lwenkosi luza njengesele ebusuku. Nayo ke into ebengifuna icacise, ngicacise indaba kaZamcolo nendaba yokuhlwithwa. Manje sengizocacisa indaba yokuza kwaJesu njengesele. Lithi he will come like a thief in the night. Yabona, liyoza njengesele ebusuku. Bayishumayele kakhulu amadoda amakhulu amanye asadlula emhlabeni eshumayela indaba ukuthi uJesu uzofika njengesele, afika athatha ibandla kungaboni umuntu. That is extra biblical. It's not biblical. Ku extra lokho sekuku-add ezweni kaNkulunkulu. Bazalwane, iyekeni lento ukuthi uJesu uzofika njengesele afika athatha ibandla kungaboni umuntu. That is a lie. Ngicela abafundisi abafunde ngento ye-rapture abazi ukuthi uJesu uzofika azontshontshwa ibandla bese ehamba nalo kungaboni umuntu. That is a lie, amanga kaSathane. Sipheni ivesi elithi uzofika kanjalo. Siyalifunda nalo 1 Thessalonians chapter 5 verse 1. Uverse 2 uthi ngokuba nina uqobo niyazi ukuthi usuku lwenkosi luza njengesela ebusuku. Angisho ukuthi uJesu uzoba yisela. Lithi usuku, the day of his coming will be like a thief in the night. Lizobe linjengesela, kusho ukuthi luzozuma. Not uJesu akasabi muntu, he's not afraid of anyone. Musana ukhulume ngathi uJesu uyigwala. Babesha amadoda amakhulu bethi uzofika ntshontsha ibandla kungaboni umuntu. Alikho ivesi elithi uzontshontsha ibandla kungeboni umuntu. Usuku oluzofika njengesela luzozuma kwabangakholwa, luzume kwababhanqile ekholweni kwabo, luzume abanye besayodla izono beqala ngisho ukuzidla, lubazume lo suku. Njengoba lazuma lokhu izintombi ezilishumi, njengoba lazuma ezisihlanu kanti amafutha aziwalungisanga. Zazilindethe umyeni uyeza kodwa usuku nehora zazingalazi, zazumeka zingenamafutha. Luzozuma usuku lokubuya kwenkosi, hayi ngoba lithi iBhayibheli uJesu uzontshontsha abantu. That is a lie bazalwane. Singayikhuluma into engekho. Akazi uJesu antshontshe umuntu, ngeke aze antshontshe umuntu. uJesu akasabi umuntu. Yisele lifike ebusuku lapha kaNgcobo ngoba silele, ngoba lisuke lisaba, lifike lithatha into libaleke lingaboni. But Jesus is not afraid of anyone. Ngeke uJesu asaba abantu. Musana ukukhuluma into engekho bazalwane. Awungafika komnye umngcwabo ishunyana nto kuthiwa lizofika isela lamazulu uJesu antshontshe. Hayi bazalwane, ngeke ngeke. Yabona ke lo kunyamalala kuvela la. Nithi khona abantu abazwe. Alikho ivesi elithi khona abantu abazonyamalala during i-rapture. There is no verse elithi people will disappear. Babeze basha abanye bathi kuzoba ne great disappearance. That is a lie. That is a lie. How? Bazalwane, asiphinde le verse. 1 Thessalonians chapter 5 verse 1 and 2. Kepha bazalwane ngezikhathi nemizuzu aniswelekile ukulotshelwa. Yabo? Buka ukuthi lithini. Ngokuba nina uqobo niyazi ukuthi usuku lwenkosi luza njengesele ebusuku. Yes, usuku lwenkosi luza njengesele, hayi ukuthi uyoza yena. Usuku lakhe luza njengesele ebusuku, luzozuma, luzofika abantu be-unaware. You understand? Aluzukufika belilindele.
Yingakho ngithe ukwazi kuzophela before uJesu abuye. Okay, njengeselebs uma bethi ngokuthula nokuhlala kahle khona ukubhujiswa kuya kubazuma njengemihelo ifikela okhulelweyo abasoze baphunyuka. Uyezwa ke? Luzobazuma. Oh Nkosi yami. Hayi uJesu uthi uyisela uzofika abisela futhi ibandla kungaboni umuntu. Sen edile manisho njalo. Lithi luzobazuma njengowesifazane ezunywa imihelo. Owesifazane emekhulela usukazi ukuthi uzodeliver ngelinye ilanga. Ngithi uyazi ukuthi uzodeliver ngelinye ilanga kodwa usuke engalazi usuka azodeliver ngalo nesikhathi i-hour. That is why uMatthew chapter 24 verse number 42 uthi lindani ngokuba nazi inkosi yenu iyofika ngalokho usuku. Luzozuma usuku lokubuya kweJesu. Hayi ukuthi uJesu uzobe yisele zontshontsha ibandla. Uyintshontsha kanjani into kweyakho? Into kweyakho awuyintshontsha uyayithatha. Uzobe ezothatha ibandla lakhe. Musani ukushumayela into engekho emabhasini. Musani ukushumayela into engekho ezidimeleni. Musani ungena ko radio niqamba amanga. Nisivuse ebusuku silele nisiqambela amanga. Nisithethe uJesu uzozuma ntshontsha ibandla kungaboni umuntu. Alikho ivesi elithi ngeke abonwe. Isambulo chapter 1 verse 7 lithi wonke amehlo azombona. Basebenzisa igama elithi parousia kwi-Greek elisho ukubona physic. Uzobe bonakala lolu suku luzobonakala. Hayi ukuthi usuku oluzongabonakala. Yabo? So abantu bazobe bebhizi benza into zabo. Abanye bazobe benza live benqunu, abanye bazobe odla izono beqala ngisho ukuzidla. Abanye bazobe bedla ogologa abafundi nje obedakwa ijinja abafundisi. Bazobe bezidlela ogologa abanye beyotaste izono, abanye beyoqamba amanga, abanye baye bohlola ezangomeni. Ezinye izangoma zikhohlisa. Yabo iningi into ezobe zenzeka. Abanye besifungolwandle emabhishi lapha bephanswa amadoda. Iningi into ezobe yenzeka. Uyabona abanye bazobe qambela abantu amanga ngeBhayibheli bethatha imali zabantu ngokungekho emthethweni. So ziningi into ezobe zenzeka. Impilo iyobe normal bazalwane. Yobe konke kuyinormal nje ukuthi it's a normal life. Maku Wednesday kobe ku Wednesday ufana nobanye nje nomunye nje. Lithi iBhayibheli luyozuma usuku lokubuya kwenkosi. Hayi ukuthi uJesu uyobe yisela. Luyozuma njengesela usuku lokubuya kwakhe. Yena cha akalona isela bazalwane. Akalona isela. Musani ukushumayela into engekho. Wakhuluma omunye wathi lizofika isela lezulu lithatha abantu ezibazalwane ngeke bazalwane. Ukumthuka, that is blasphemy. Ukuthi ungathi uNkulunkulu wakudala ezolanda ibandla eshilo ku John chapter 14 wathi ukuze la ngikhona nani ngiyobuye nginilanda akasho ngizobuye ngizonintshontsha. Untshontsha into engayona yakho kodwa ibandla lakhe linomnikazi. Ulintshontsha ulisapi? Yini lesikhuluma ubafethu kuyontshontsha? Ubani ontshontshayo? Umnikazi webandla uyantshontsha. Sayikhuluma into engekho bazalwane. Sayikhuluma into engekho. Ngivane ngizwe ngilimala kakhulu emoyeni wami ukuzwa ibandla likhuluma into eningayazi. Khuluma amanga ngoNkulunkulu ophilayo. Bafowethu singaqamba amanga ngoJesu. uNkulunkulu anibusise siyahlangana bazalwane. Amen. Exactly. uNkulunkulu alifike losuku sikuye. Uqinisile amen. Asifike sikuye. Sihleli lithi iBhayibheli nakhiwe kuKristu. Sakhiwe sihlezi kuye ngqo. Okade qoma engasaqomanga, okade ntshontshe engasantshontshe. Nigade nabantu abaphatha imali bayazidla imali emasontweni. And abantu abaphatha imali abakholwa isikhathi esiningi. Kubo babona. Yazi ukuthi iBhayibheli lithi abantu ababephatha imali angazi ngingenelani la kulento. Abantu ababephatha imali lithi iBhayibheli kwakhethwa amadoda agcwele umoya ingcwele, abagcwele umoya ingcwele emasontweni. Umuzi umuntu ethi hayi bazana sekho ke kumoya manje. Awukwazi umbone kumoya. Ufuna imali nje kuphela into ayifunayo. Athi asekhe ilimini, masingekho ilimini senzani? Kwakhethwa amadoda ayegcwele umoya ingcwele. Umuntu ongazi umuzi eshongisho ngelimi seniyoyifaka ezimalini uzonilimaza efuna izimali ayiqanqede ebandleni. Kwakhethwa amadoda asaba uNkulunkulu ukuphatha lezo zikhundla. No, a perfect example uJuda. Juda uzwa simanga asenza, wayosikhwama nje oyidlela imali ethimini kaJesu. Kodwa abapostoli masebekhetha bakhetha abantu abasaba uNkulunkulu. Sengiyavala ke manje. Bese part 1 weRecha bengilungisa izinto. Number 1 bengilungisa uMatthew chapter 24 verse number 38 bengilungisa leyo ndawo ukuthi abantu bathi iRapture ifana nosuku likaZamcolo. Ifana ngalo ukuthi izo affect umhlaba wonke. NeRapture izothinta umhlaba wonke. NoZamcolo wathinta umhlaba wonke.
kodwa ibambe lela verse lithi njengaseyinsukwini ezandulela uzamcolo babedla bephuza beganwa bendiswa kwaze kwafika usuku nowangena ngale mkhumbini shuthi impilo izobe inormal uma sekunjani uJesu ezohlwitha ibandla njoba naseyinsukwini ezandulela uzamcolo babedla bephuza beganwa bendiswa uyabo shuthi izona into ezifanayo kodwa bambalana ke ihluke phi rapture kunozamcolo ihluke ekutheni kuzamcolo owathathwa amanzi owafa wasala ngoba engene emkhumbini uyayizwa osalayo kwi rapture osindayo othathwa amanzi sorry kuzamcolo kodwa kwi rapture othathwayo ohamba noJesu osala ngoba esala ekuhlithweni ni understand ke ukusala nokuthathwa kufana angiphindi kuzamcolo othathwayo wayegugulwa amanzi osala ngoba engene emkhumbini uyezwa ke kodwa kwi rapture othathwayo ohlwithwayo kuthi osalayo ofana nofile niyayizwa akufani uthathiwe ngala ufile ngala uthathiwe uyaphila ihlukana lapha indaba ye rapture nendaba yazamcolo ngase futhi ngilungisa u1 Thessalonians chapter 5 uverse number 1 and 2 elithe ikhathini zonke aniswelekile ukuthi ningalotshelwa ngokuba usuku lwenkosi luza njengesele ebusuku akusho ukuthi uJesu isele usuku lakhe luza si unaware luzume besawodla izona abazalwane luzozuma njengesela ebusuku isela lize ebusuku ngoba lisuke lisaba kodwa uJesu akayikuza eyisela usuku lakho lizozuma yena kodwa he's not afraid of anyone and uzolanda ibandla lakhe ave ezolintshontsha uzothatha into ekweyakhe unemvume yokuyithatha bengifuna silungise lawo ma verse adida abantu makhulunywa ngeRapture bathi uJesu uzothatha ibandla secretly kungaboni umuntu that is a lie into engakazi ibe khona alikho nje ivesi elithi uJesu uzothatha abantu kungaboni umuntu ayikho i-secret rapture eBhayibhelini mawunayo ngicela ungivezele manje ivesi elikhuluma nge-secret rapture alikho lithi wonke amehlo azombona imuphi ayikho into ekuthiwa akukhuluma kakhulu amadoda amakhulu aqamba amanga athi uJesu ngekabona uzobonwa kuyobe proof yokuthi ubuyile wathatha bakhe God bless you uNkulunkulu anibusise sihlangana ngomgqibelo ngo8 PM sizolungisa yona le ndaba ye rapture ku part 2 ungaphuthi ngoba sobe silungisa amaphutha akhulunywe ngaphambili nakhona nasakhulunywa namanje then upart 3 siyobe sesingena ke kuma verse ayichaza kahle uNkulunkulu anibusise egameni lika Jesu amen babe egameni lika Jesu siyabonga kakhulu uNkulunkulu wethu ongcwele naba abantwana bakho uNkulunkulu wethu ongcwele ngikhulekela abaphendukayo babambe isifundiso sezwi ngikhulekela uNkulunkulu ongcwele abe bengazani nawe ukuthi bazane nawe ngegama lika Jesu Kristu inkosi siyabonga baba sinikeza udumo namandla nobukhosi kubuyisela kuwe ngoku understand impilo ngoKristu Jesu amen God bless you